Uma ke kunjalo sithi namhlanje uNdabezitha akasinikeza amandla behlangene kanye nabanye kanye namakhosi amadala basinikeza amandla thina endle emnyama yokuthi sihlangane sibe umuntu oyedwa noma ngabe umuntu kazana nje noma ngabe wini mawumnyama kubalulekile ukuthi siqedele inkululeko yethu. Mashimane wahamba sesiqala ukukhuluma sesiqala ukuxoxa ngenkululeko ayilwele kakhulu kwathi singakavoti ngisho kanye